lapho bese yabona amaphupho bese ayinkinga kakhulu amaphupho sidla ama grapes kukhululekile madoda kukhululekiwe ezweni kwiMpunga TV ubese kunomuntu okaphuphe isithelo nomuntu okaphuphe isithelo uyazi ukuthi isithelo kunomuntu okaphuphe isithelo oyithathi kancane ukuze kubuzana usho siphi isithelo phela ayiningi phela aduthe wena uma ngithi kunomuntu okaphuphe isithelo hey madoda yeah whether wrong nasensimini yase-Eden masizwa inganekwane kuthiwa uAdam kwathiwa angasidli isithelo wasidla yena kwakusithelo sini leso i-apple i-apple okay asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokusethene Yesintu amavasha bahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo Mpunga Yesintu wewo Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impunga sihlebelela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga